Jua kaThumakhari kaMashikhari sikalindlela bogogo lithina abazukulu besizukulwane nesizukulwana senu asizile ngobubi sisengobuhle sivuleleni indlela. Wonke umuntu kahle. Yebo sika. Li ukahle. Yebo ngikahle. Hayi baba Jesu. Wabuza amantombazane kuphela wabathi singamajini. Konje khona into ladies first. Hayi bo Mthiwa. Usho ukuthi umuntu leyoshone rich nje la namhlanje. Usho ukuthi umuntu uzoba Ngacha. Sodela nga. Lindeni la. Ngiyabuya. Mina boGumede. Oye. Ofumbani bemfundo. Khayiselene endleleni. Cela indlela. Jua kaMashikhari kaThumakhari kaMashikhari. Jua kaThumakhari kaMashikhari.
Sicela indlela bogogo. Ngithina abazukulu. Besisizukulwane. Lesizukulwana sethu. Asizile mabu. Sicela indlela. Sikayisela. Landeleni. Landeleni. Ethimo. Awubuza lemgwala kuJoseph uthi antiphi le mali. Hey, last one. Lebethi sifika la sifike kuyonqola imali. Kodwa manje asesikomunye umhlaba la. Yona Joseph akhona antiphi le mali. Bebe kahle please. Wena yini ngathi amfuna lo Joseph? Bebe ngisho kanjani into efana nale? Hey, kahle nasambeni hawu. Emthiyo. Asahambe ntutumeleni manje. Yena boGumede. Yina abafumbathi bemfula. Boyeye. Yithi abantwana benu. Sicela nisikhanyisele. Naba abantwana lapha ekhaya beze ngosizo. Ngene nisilamlele ke nina. Sibona ukuthi beze ngani lapha ekhaya. Bese bayasizakala. Sikhuluma nani neboyeye. Yithi abantwana benu. Sikhanyiseleni indlela ke bathu. Ninobogogo abakhulu. Ninezalukwazi namakhehla. Nani bomkhulu khokho. Benikhona khona. Nesikhanyiseleni ke. Ya. Bantwana bami bogogo sebangibonisile indlela. Sebangibonisile indlela le enize ngayo lapha ekhaya. Niyezwa? Kodwa ke ningakujabuleli lokho. Ngoba kuyinkinga kakhulu. Ngahle futhi kube nomngozi phakathi. Seswana. Yebo. Kodwa ngizonincengela ngeniphaphathele kogogo. Ukuze iqiniseke ukuthi sihambe siphephile kule ndlela. Seswana. Yo. Yebo Nkosi. Nkosi yaphaphatha amakhehla amakhulu. Yo. Sondela mfana wami. Uzohokela lapha. Sondela mfana, sondela. Yile boGumede boyeyeni bafumbathi bemfula. Khuluma nani madoda amatela sikhuluma ngaphezulu. Yithi abantwana beni lapha ngicela lesikhayisele.
indlela bese naqinisa niqiniselelana yebo angohlala wonke umuntu umele egcine hogelile lapha khona kuzophilwa sezwana akezwe omunye Jua amashikhali katumarare amashikhali selindlela bogogo asambeni Joseph, indaba othi ayena umuntu othanda ukukhuluma. Awasho njalo sibo. Uthi nje akubambisile. Joseph. Hayi lutha sana. uzangiqalela mfana wami ungikhumulele ishethe sheshise indlela esayihamba Sheshisa ke. Oh. Umana nini? Ona ngokoko. Yebo. Aqinisa le ndoda lela. Qayifikela kuzo zonke izinto engahle zenze ngendleleni. Oh. Qina ndoda.
Phawusela ibhluku mfana. Ewu, amabhluku namhlanje. Phawusela nengane. Sebenzela amabhujwa. Manje khona izwi ozolandela ngale emva kwami engizolikhuluma uzolandela mina. Uyezwa? Yebo, komanda. Ngizocabanga ngaphambili mangikhuhleka ngithi uyangibona uthi wena ungibona. Ngemuva ngithi uyangibona uthi uyangibona, uyezwa? Senzela ukuthi izinto eziqhamuka ngemuva ikwazi ukukuvikela lezinto engufaka zona. Yebo, komanda. Nako. Kenani bafana? Kenani nomabutho? Uyangibona? Uyangibona doda? Angiboni baba komanda. Kenani madoda? Kenani lapha egazini lakho? Uyangibona doda? Cha, angiboni baba komanda. Oh, sengiza ngemuva ke manje wendoda. Khumbula amazwi wami. Kenani lapha madoda? Ngivuyangibona? Yebo, baba komanda. Uzwele. Uyangibona? Yebo, baba komanda. Naso. Umthetho wakho uyalalela. Ododa. Le ndoda. Awusaxolisa abantu abadala. Ngingavukula ngakithi bakithi. Angwe madoda. Letha ngwelule. So ungakhuleka ndoda. Uzomunye. Angela, hello. Joseph, all right? Yebo ngiright ngiyabonga. Asikho isikhathi sokulala sonke sezwana. Yebo, kumele. Wena ndodana. Thathe lapha mfana wami sambe. Yindlela endlele siyakuwe.
Kodwa besisi ubusuke yini uzofuna ukuze endaweni enjena? Mondli, awubizanga umuntu angithi la. Yeah, but nawe Awuzungicefezela ke lokho ngidefela. Joseph. Baby, ngiyakukhankula. Hawu ndoda. Ngoba ngithi kade uqedile ukuhamba manje umelele. hayi lutho bakugomela. Joseph, Yebo baba. abadala sebafikile kimi. Bangibonisile ukuthi kule ndawo esiya kuyo ingozi kakhulu. Ngenzeka singabuyi siphelele. Kodwa ke wena usanethuba lokuthi ubuye. Ngoba uphiwa amandla amakhulu kakhulu. Joseph, Baba. nguwe wedwa oyokwazi ukusebenzisa umuthi wami makungenzeka ngingabuyi. Mase kuthiwa kuyabuya. Yo. Mangenzeka ngife. Ngiyakuzwa kahle bakugomela. Joseph, Bakugomela. khumbula ukuthi uyindoda eqinile. Ungakhohlwa lokho. Ngiyakuzwa bakugomela, ngiyakuzwa. Masambe. No baby. Imali mina angizoyithola. Sacela ningilinda kancane. Safuna ukukhuluma nabantu abadala. Baby. Usho le mali maseyithola kuzobe yethu. Abanye? No, I will take care all of them. Don, I love you so much. But uyazi ukuthi ngihlala ngisaphupha njalo. Kodwa lo akuwona umqondo omuhle baby. Usho njalo. Yeah. Ngiyashola nje baby. Awusho Thibuso. Umuntu onjani lo mngani wakho lo? Bani? uDona. Ngisho yena kanye impela lo Dona wakho. Hayi suka man. Ungayixaka ngaloyo. Uzophuza ukumazi. Ukuthi indaba ngimthandisisi nje. Yena bophumela. Awu Joseph nje ngisho ukuthi ungayixaka ngaloyo. boyeye. Kunjalo vele. Bafumbathi bemvulo. Ivuleleni indlela. Kodwa yena Mayiseleni makhona. Behlali bakuka bejola kanje phambi kwakho. Eish, mfethu, uyasingabaseleka kanjani? Jua! Akahle vele lona ngihloniphi vele. Jua! Sonke isikhathi kodwa ke. Koma shikha. Ya ne. Madar. Koma shikha. Asampe. Joseph. Lalela mfethu. Ulintombi yami. Manje pho mina ngingenaphi lapha? Cabanga ukuthi kuyacaca kuwe lokho. Yebo ngizongidekela ukusutha wena. Bokhuluma bala amagama akho ndoda. Hayi soka. Whoa.
kwenzani? Ngiyafuna ukuthi boss umngani wami. Hayi awuyi lapha. Uba uzongitshela lokho. Hey, ngiyakutshela. Hey, awuma nama. Zama ukusindisa impilo yakho la. Musukubhayiza. Uzosufe nawe nje umndeni wakho. Awuhlwane nathi wena. Hayi. Akafuni ngobheka uthi boss. La ndoda yakithi. Sekuseduze lento esiyizele. Sizobabheka ama sesibuye, sesiqedile ngomsebenzi. Seswana. Yeah. Beswakala baphuma. Bambe. Bambe. Chua! Atumakari, Mama Shikha. Sponsena kuhle. Wonke umuntu uzomba bhekise phansi amakhanda. Ningilandele, sezwana. Sambe. Sipasa. Don. Ngisiza mngani wami. Ulamela. Wonke umuntu uzokwenza le ngomyalelo khona. Sezwana. Sambe. Nkosi. Yona nathi ngosona amandla baba kule ndawo mesululeyo. Lapha Nkosi baba ebumnyameni ngiloze Nkosi baba cela usikhanyisele ethemba lamathemba. Sisenkosi baba mesolungileyo ngosona amandla ngobuhle lapha mesolungileyo themba lamathemba Nkosi baba kule ndawo ngosona amandla. Sigcine siphephile mesolungileyo ngosona amandla. Sixusa kuwe themba lamathemba Nkosi baba ofele ekhaya ezulwini. Ngosona ofele mesolungileyo ngosona amandla sibeke Nkosi baba entengene nesandla sakho.
Sibeka kwethemba namathemba nkosibaba kuzo zonke izinto mesulungileyo. Kuko konke ngosozulu ububi ngosona amandla themba lamathemba uzosibambela mesulungileyo ngosona amandla. Sicela kuwethemba lamathemba. Judge la phezulu sicela kuwe. Onthuthamtisa fortune silaphathisa television bithisa follow silaphathisa. Elaba kodwa silaphathisa television bisaflow silaphathisa kodwa. Onamba thuthamtisa silaphathisa kodwa. Ndiyaqala silaphathisa fortune. Abo bethu onthuthamtisa silaphathisa wona. One poor flan mandate mission laphathisa kodwa. Never thumtisa silaphathisa television. Ay! Ay! Only standard machine. Love at just got one of what is. Oh, come on, I just go back down. Khumbula ukuthi uyindoda eqinile. Ungakhohlwa lokho. Kumata. Kumata.
Mada ushonile. Uthi boss udukile. Lestimtim sendoda kusanda kwedlula lana. Kunanda sibhedayo lana. Angazi mina. Duma kare! Mfunishana! Usafathina manje asisabise la uhamba sibashiye bafile soba umthwalo asambe Ah!
Atumagari kamakhishari. Dua Atumagari kamakhishari. Sifuna nidlala. Sifuna uhamba. Sifuna nidlala. Sifuna uhamba. Sifuna nidlala. Sifuna uhamba.